Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, second wife Mayeni, sibonile fashion collection yakhe ivelile kuThando Nes'thembu. Bengicela ukuyiphinda le ndaba. Ngathi if ngizoveza ibhizinisi elenziwe usaziwayo okwami ukuveza ukuthi nali ibhizinisi, angizukukunikeza ama-details amanye ngoba kuyenzeka abanye benu begcina sebe-scam abanye abantu abazenza abanye. So la kwinto kaMayeni uthengisa iy'ngubo engikwazi kahle, angazi ukuthi noma iy'cathulo uzi-edile yini, kodwa ngabona izicathulo zizinhle ey'hlezi zivela. Kodwa ongakwenza if uzithanda lezi zingubo zikaMayeni, kukhona ku-Instagram page yakhe ukhanya yeni, engicabanga ukuthi ila akunikeza khona inamba. Ngifuna uzenzele lokho ukuze makwenzeka kuba nephutha ungathi kwi-channel esifix ngathola le information into enjalo. No, mase kufanele ukuthi wena ufuna ukuplace i-order, hamba uzifunele le information ukuthi i-order lakho uliplace kanjani, osize abakhona ibaphi. Kodwa engikwaziyo uvezile ukuthi iy'mpahla lezi anazo wenzela o-plus size, shuthi-ke uqala ku-size 34 mangaphosisi kuyaphezulu. Wathi isizathu akulula ukuthola iy'mpahla, khona kuyiqiniso-ke nami ngiyakwazi lokho. Kodwa la abafuna ukuthenga kuMayeni, hamba uye ku-Instagram page la ngazi khona. Facebook page angazi noma unayo yini. Kubaba uMseleku kwi-page le-family angaze ngibone veza ama-details. So kungcono ukuthi uye kukhanya yeni ku-Instagram, ukhanya yeni ku-Instagram, uzobe usuyifundela ukuthi uthi ithengani kanjani. Ku-TikTok ngicabanga ukuthi ukhona, usungaphinde futhi ubheke ku-TikTok uMayeni ube sure futhi ukuthi uyena, because angifuni ukuthi hayi ikhona i-YouTuber or uthi YouTube channel emva kwalokho imali yakhe isicwilile. Yikho ngifuna ukuthi uzenzele. Nakhona la angisabala uMayeni kuphela, ngiyaye ngifake mhlampe ngike ngakhuluma ngezangoma before, so abantu abaningi balandela lawo ma-video. Ngase ngiyaveza-ke amanye ama-video ezangoma, kwaba ukuthi khona abantu abathi mina gogo ngifuna ukukhuluma nawe. Mina ngisuke ngidlulisa into evezwe ugogo othile or ngenza i-review kwi-show abayenzile. Kodwa mawusufuna yena direct, zihluphe phela ngoba uwazi ukuthi ufunani kugogo bani, futhi ube sure ukuthi le information oyitholayo uyena lo okhuluma naye, ukuze ningalahli iy'mali zenu. Ngiyazi-ke abanye-ke khona abanye abantu abangathanda ukuthi sichaze izinto la athi mawukhuluma ngabala izinto eziningi ukuthi abantu barojiwe online, omunye azenze omunye. Ngikhumbula ukuthi ngenze ne-video la ngumangwabe esho ukuthi khona othengisa iy'moto ngegama lakhe. Yes, into eqale kudala, kodwa abanye uzothola ukuthi abakayazi. So masuletha ama-video anjalo athi umuntu yinto endala, indala kuwe ngoba uyayazi. Lo ongayazi mhlawumbe uthola ukuthi yena abakamskemi, uthola le information uyasizakala. Ngoba abanye abantu angazi ukuthi kusuke sekwenze njani, ukuba desperate noma nisuke nijahile, umuntu azenze omunye athi kuwe ngicela nali ibhizinisi asebenzisane, asebenzise usaziwayo ongazi nokwazi ukuthi kunaleli bhizinisi elenziwa ngegama lakhe. Wena-ke usudeposit imali ucwile kanjalo. So-ke ngiyacela mawuziwa kwezinto zamabhizinisi uyathenga, hamba uye kulowo engisuke ngimvezile, ubheke kwi-page lakhe, uthathe information kuye ukuze ungalahli imali yakho. Ngiyaxolisa ukulanda noma ukwanda ngamagama, kodwa ngifuna ukuyicacisa le, kungabi sengathi ngiyancisha i-information ngoba ngivezile ukuthi ekuqaleni iyeza i-fashion collection yaMayeni yaphinde yavela kuThando Nes'thembu, ngaphinde nganivezela. Kodwa manje ukuthenga awuzama ukuxhumana nomnikazi, zama ukuxhumana nomnikazi okuMayeni laphaya ku-Instagram page ukhanya yeni. Ngibonge ithuba, ngiyaxolisa ukumosha isikhathi sakho. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.